uzosizana neteam njengoba bengilungiselelwa inkonzo. Amen. Uthabisa ke akakwazanga ukuphumelela, uthe uyabhuka Friday kwatholakala nje ukuthi amathikithi sold out ngenxa yale bhola ebelikhona. Amen. God, I was very happy. Team ithi ayi bathi waze wamkhulisa uThixo uSinqo, uThabisa uvese wazikhiphela kuye. Amen. Hallelujah. Njengoba sihlale sisho nje ukuthi amadoda lawa, they worth more than 10 sons. Bayasiphumuza ngendlela emangalisayo. Ake simshayele izandla. Amen. Hallelujah. Sibingelele sithandwa sami uShengele kwelihle igama lenkosi yethu uJesu. Hallelujah. Ngimuthanda ure. Amen. Hallelujah. Siyabonga kakhulu bazalwane, akukuningi engizokwenza kodwa sibonga ubaba, sibonga leadership bazalwane. Usuku lwethu lube mnandi ngendlela emangalisayo. Amen. And ayikho into emnandi njengomzali uhlezi phansi uthi ukuzala ukuzelula amathambo. Amen. Into ebila bazalwane iyamangalisa, ubungathi angazi ungena ehotela thizeni. Amen. Yo baze basebenza abantwana iyaze yayinhle into i-team uNkulunkulu abeyisebenzisa behlanganisa abazalwane izinto abanikelile nje isimangaliso sento ngeke singambonga uThixo ngabo sibashayela izandla. Hallelujah. Thank you so much bantwana bethu, into enhle iyakhuthazwa. Amen. So siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngani ukuthi ningene nifinqe imikhono nithi into yethu le, into yasekhaya. Amen. So nje uNkulunkulu akasikhulisele nina, anenze kahle, abone ngisho idingo zenu azifezekise zonke. Sifika la sinobaba on Friday khona izinto ebesizilethile la. Yo sifika abazalwane kuyatatazelwa, ubungathi umshado indlela obuphithiza ngayo. Amen. So nje uNkulunkulu iso lakhe liyabona konke enikwenzayo. So singabazali we are very happy. May God bless you and bless you abundantly. Amen. So nje bazalwane lento iyasikhuthaza sonke ukuthi uma kuthiwa nje ekhaya kunento ezokwenziwa, into yabantu besifazane, into yabantu besilisa, into yabantu abasha, singene sonke sithi shi. Amen. Ngoba inkonzo oyenza phambi kukaThixo. Amen. Uyomangala uThixo ekuvulela iminyango kanti ilento yokuseva faithfully endlini kaJehova. Amen. Unikele ngayo yonke ngamandla akho, ngemali yakho, ngoba yonke into bazalwane kuze ibe nempumelelo kusuke kukhona abantu abazinikelile. Amen. So we thank God kakhulu. Hallelujah. Ukuthi after 10 years siyabona uThixo ebavusa abantwana bakhe abanenhliziyo yakhe. Amen. Sibonge kakhulu nabantu besilisa, obaba insizwa abebekhona bazalwane ukuzobona ukuthi zonke izinto zihamba kahle. Singabantu besifazane singabi nje sodwa. Amen. Nomyeni wambazalwane ubegijima enza show
ukuthi nje lifike lolu suku izinto zihamba kahle. So siyabonga kakhulu. Amen. Mhlambe bazalwane ukucacisa lesimemezelo abesenza uBabThabethe lo umsebenzi kaMama uJobe bazalwane uzobe ulontswa ngomhla ka6 kuMay, uvula iHolistic Wellness House. Amen. Lapha eMidrand. Amen. Amen. So uNkulunkulu umsizile bazalwane wamvulela lo mnyango omangalisayo. Amen. Abantu besifazane yonke into, not bebodwa nabantu besilisa, kodwa nje abantu besifazane ngisho iweight, you want to lose weight ngendlela efanele, uzobe ucheckwa izinto ezingekho right emzimbeni, i-detox, reflexology, zonke izinto nje ezenza ukuthi leli thempeli ligcineke kahle. Amen. So ama-supplements azobe setshenziswa, everything is organic. Amen. So ke kuyavulwa ngomhla ka26 kuMay. Ungangena nje next week kuwebsite izobe ilontswa, ubheke zonke izinto ongafisa ukuthi uzibone, ubhuke on that day. Hallelujah. Amen. Ngoba konke kade nje simthandazela uNkulunkulu ebeka le vision kuyena ethi konke bazali bami ngikwenza for the benefit of umsebenzi kaNkulunkulu. Ethi I understand the vision uNkulunkulu ayibeke kini. So uNkulunkulu uthe uma enginikeza lo mbono kimina, it's about umsebenzi kaNkulunkulu, and uNkulunkulu busy uvula iminyango bazalwane eyivulela abantwana. So we thank God, sibonga nemkhuleko yenu emangalisayo. Amen. Hallelujah. Siyabonga kakhulu. Uma nje udinga umuzi, ukuthenga umuzi eGoli, noma ufuna nje ukurenta, ufuna iflat, ufuna umuzi ozowurenta, uBaba uJobe bazalwane utheshi ukwicompany enkulu ngendlela emangalisayo eGoli ethengisa izindlu, and uNkulunkulu uyamsiza umvulela iminyango ngendlela emangalisayo. Amen. Hallelujah. So nje anyone nofuna ukuyo ibhizinisi, ofuna ukuthenga indawo yebhizinisi umthinde. Amen. Hallelujah. Nonqo ibhizinisi lakhe will be launching it soon. Amen. Uzobe nama master classes. Hallelujah. Azobe ewenza, sizomemezela. Kusenhlizweni yethu bazalwane into esake saba nayo umbono silapha ya e330, abanye bazokhumbula ukuthi nje sibe ne website. Amen. La uthola ukuthi bonke osomabhizinisi basebandleni bazoba registered khona, kuze uma nje ufuna into ethize before uyobheka umuntu wangaphandle, uthola ukuthi ngoba lezi ezinye izinkolo bazalwane imali ihamba la, ijikeleza la, bayasupportana. Amen. I was happy nje, one of my daughters lapha ku worship team ethi nje uyofundela ukuthunga, sabona ukuthi hayi sesizogqoka kuphi enkonzweni. Amen. So we need, hallelujah, we need to support each other. Umona bazalwane siuganda nangenyawo
ngoba bayakwazi abantwana bakaNkulunkulu ukuthi kunomzalwane owaziwayo ukuthi wenza into ethize ebandleni kodwa bangamsupporti, bayosupport umuntu ongakholwa othola ukuthi before aqale lezo zinto uqale ayokhuluma kuma-altare obumnyama. So ke loyo moya siyawukhuza ngegama likaJesu, asupportane endlini kaJehova. Amen. Hallelujah. Ngayofuna umakhenika ozoqala shunqise before bekhona omakhenika endlini kaJehova. Amen. Ngisho akuvuka ngisho abazogunda utshani kube nje ibhizinisi bazalwane, kwazeke nje ukuthi uma sifuna umzalwane umuntu ozosigundela utshani siqonda kumzalwane sisupportane. Ngezwakala ngabe bikho ngezukwenza lutho, sonke sibe nemisebenzi esiyenzayo endlini kaJehova. Njengoba umama wethu nje eyayadayise imifino omadumbe ini, asimsupporte bazalwane endlini kaJehova. Amen. Ngegama likaJesu. Ngithi ngegama likaJesu. Hallelujah. Amen. Siyabonga kakhulu bazalwane. Sibonga bonke abantwana bethu uNkulunkulu abasebenzisile kwiprogram izolo. It was wonderful. Bonke abebe kwiprogram asibashayile izandla. Amen. Hallelujah. Siyathanda nokudlulisa ukubonga bazalwane. Into enisenzele yona sinobaba ukuthi nje nisihlelele siyophumula endaweni enjengaleya. Amen. Bekuyithina sodwa abantu abamnyama bekumhlophe. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Sinakekelwa, sidla ukudla okuhloliwe bazalwane. Amen. So nje siyambonga uThixo ngani bantwana bethu, into enhle ifuna ukubongwa, and uma nijabulisa abazali benu nijabulisa lo osithumile. Siyabonga ngendlela emangalisayo. May God bless you. Amen. Sibonge noBaba Thabethe noMama Thabethe bebesiphelezele siye eSwazini, kwabamnandi kakhulu. uNkulunkulu ababusise. Amen. Sibhekene ke bazalwane nomxhamsholo omkhulu ngendlela emangalisayo esizokhuthaza ukuthi kungathi ngoba indlu isimile bese siyaphumula sengathi sesiqedile. Okukhulu bazalwane okusafanele kwenziwe. Amen. So ke nje bekufanele emva kokuba kade kulontshwa indlu uthola ukuthi siyaqhubeka bazalwane nama pledges ethu ngoba umsebenzi usemkhulu ngendlela emangalisayo. Safanele kulungiswe igceke, kusafanele kulungiswe ama parking lapha ezantsi, kusafanele kulungiswe ngisho lendlu ela ezantsi ngoba inesidingo esimangalisayo emsebenzini wala ebandleni. Amen. Ayikho into ebuhlungu njengokubona kuyakhonzwa. Siyambonga uThixo ukuthi namhlanje kupholile. Izolo bekushisa ngendlela emangalisayo. Amen. Kube buhlungu ubona abantwana bethi beziphephetha, uyabona nje bezenzile. So ke sekuzokonakala. Amen. So leyo nto nje bazalwane enye yezinto okufanele yenziwe. Umsebenzi mkhulu ngendlela emangalisayo. Nina ngeke nize nibone kodwa abakwi forefront abasemsebenzini bayazi ukuthi kusene list yezinto okufanele zenziwe la ebandleni. Kudingeka igallery. Amen. Ngoba umsebenzi bazalwane uyakhula. So ke we need igallery. Sibonile ngePassover. Amen.
so asifinqe imkhono bazalwane, sisebenze. Amen. And njengoba besihlale sikhuthazana ngo-Exodus 1 verse 21 ukuthi labesifazane bazalwane ngenxa yokuthi ababelethisi abazange baze bayivume into eshiwo uFaro yokuthi kubulawe izingane ezalwayo zabafana babambisana nezulu, uNkulunkulu wabakhela imizi yabo. Amen. Ngoba uNkulunkulu bazalwane uma umakhela uNkulunkulu uyakwakhela. Amen. So ke ingakho uma uzonikela endlini kaJehova kufanele ube nomqondo wokuthi asijikjeli nje kodwa we minister to God ngemali yethu. Njengoba uMoya Ingcwele befundisa abazalwane ngobaba, uyazibuza ukuthi le mali ezilethwa magundane kubantu ama-altar obumnyama phalazwa eziphalazwa yinyoka, imali ezivelaphi? Ngoba uSathane akakhanga ngisho isent, isiliva negolide lingelikaThixo. So ke le mali bazalwane kungenzeka ukuthi kuntshontshwa imali zabazalwane ngoba bona abayiqinisi altar labo, ngoba sine altar bazalwane laseGolgotha. Amen. So ke ngeke ukwazi ukumelana namadimoni alesi sikhathi ngoba ngisho abantu baphuma endlini kaJehova beyofuna imali ezisheshayo. Khona nje obe viral ku TikTok wayekade ewumzalwane uSathane wamtshontsha ke wahamba waya kulama altar. Every month bazalwane ubethola 39 million. Kuyezwakala bazalwane. Uthi ngalesikhathi nje eqeda ukusayina kulelo sonto ayebizelwe kulona, kanti uzothi uma efika afike naba bamhlangabezile labemhlangabeze khona, uma efika khona wafica kuleli sonto kugcwele imphongolo egcwele igazi. Kwathiwa nje sayina nansi imali ozoyithola. Meqeda ukusayina kwathiwa akayokhetha imoto zipakile lapha, akhetha amabhizinisi awu-3, uthi wakhetha amagaraji awu-3 o engine garage eSentin. Kuyezwakala bazalwane. So ke uSathane unamanga ukuthi thina abantwana bakaNkulunkulu sizosokola ngoba singayisevisi ialtare yethu. Kuyezwakala bazalwane. Indaba ikithi iprinciple emisiwe ezulwini, uNkulunkulu akacompromise. Give, it shall be given unto you. Kuyezwakala bazalwane. Uma umile uNkulunkulu uyama, kodwa wathatha istep wasondela, uNkulunkulu uthatha ama steps amaningi. Kodwa ulinde wena, ukhiye ukuwena. Amen. Ukuthi lo nyaka uzophela usukuliphi izinga kukuwena. Ikhona into bazalwane othola ukuthi uyatestwa ama-test, kodwa i-test iyadlula. Kufanele uyiphase iphepha lakho with flying colors. Ungabu temtem, ungababaza amandla kaSathane uma udlule ezintweni. Uthi nje uNkulunkulu wami muhle wethembekile. Noma ngihamba esigodini sethuzi lokufa angihlezi khona ngiyadlula. Amen. Udeclare ukuphila. Kuyezwakala bazalwane. Besikhuluma nje nobaba uNene ekseni sithola umbiko ebusuku bazalwane basithumelela kusha umuzi kamama wabo, a big house, amalangabi bazalwane ebheke phezulu. So ke sakhuluma nje nabo ebusuku, kodwa ekseni sithande into abayikhulumayo ukuthi hawu thina siwabonile amandla kaNkulunkulu, ngoba bekufanele ukuthi uma umuntu omdala ufele phakathi
kodwa waphuma bazalwane engenamyucu. Bathi besitshela abantu ukuthi ababone amandla kaNkulunkulu bese esikhathini esinzima kodwa bababaza amandla kaNkulunkulu. Amen. So ke uNkulunkulu akasisize bazalwane silibandla si understand siphile ngama principles ombuso esibhilonga kuwo. Ngoba abantu eminyango uma kubiza ukuthi njalo ngo1 akahambe aye olwandle ayokwenza ama rituals bayakwenza bazalwane. Thina begrace ithina esingakwenza ukufanele sikwenze kube sengathi uNkulunkulu akathembekanga. Amen. So ke ukunikela bazalwane iprinciple. Noma ungakhona izinto noma ungathandaza uthandaze kodwa okufanele ukuthi ukuthandaza kwakho ukuthi coupled nokwenza lokho okufanele ukwenze. Ngeke uye emhlabathini ngezwakala abazalwane ufika uthi ngegama lika Jesu mbila vela, spinach vela, yini vela, kodwa awutshalanga lutho. Ngezwakala abazalwane iprinciple ukuthi ulime wenze njani utshale umhlabathi uzokunikeza lokho okudingeka ukuthi ukuthole ngangendlela otshale ngayo. So ke nasezulwini kunjalo uma uzothi inkosi ngivulela iminyango yengcebo kodwa you are stingy ngoba uma urelease lokho kusesandleni sakho wenza uNkulunkulu arelease okusesandleni sakhe. So ke ispirit of mammon yezwakala bazalwane umoya engcwele ukhulume kakhulu ukuthi sisikhonyula intamo. Amen. Yezwakala bazalwane. So ke kuyasetshenzwa bazalwane sinendlu elapha yaka next door. Lendlu bazalwane siclaimile eyethu ngegama lika Jesu. Hallelujah. Amen. Nale site sayiclaima kunzima bazalwane bethi hayi ngenxa yezathu ezithize ngeke nikwazi ukuyithola. Savese nje sakhuluma sinodede ukuthi eyethu le site sakhuluma asasendela ama estate agent sathi nje in Jesus name le ndawo eyethu. What how nabantwana bakaNkulunkulu? Yes, sabantwana bakaNkulunkulu sindisiwe. Bathi nje hayi sizothandaza ngempela lendlu le ndawo eyeni sayithola bazalwane uSathane evalile. Amen. So ke uma ungazimisele ukuba ifighter empilweni you will never win. Amen. So ke le yandlu bazalwane iprize yayo igceke nje lilodwa liyakhuluma likhulu ngendlela emangalisayo kwivision esinayo. Amen. Sizele sikhulisile manje akufanele sinobaba sikrekheke amakhanda. Amen. Ingane nje uma kuphuma isimemezelo ebandleni ziyasukuma ziyenza ngalesikhathi wenza uNkulunkulu uyakwenzela. Amen. So ke le ndawo bazalwane in leya building is 400,000. Amen. So ke uma singa pledge nje namhlanje ngoba siyawathatha ama envelopes sigcine bazalwane agcine emashalofini. Amen. So ke sizo pledge bazalwane noma wawupledgeile wathatha ienvelope kodwa sizo pledge. Amen. 400,000 le yandlu eyethu ine parking bazalwane silungise zikwazi ukungena imoto sazi ukuthi indawo yethu. Amen. So ke sizocela bazalwane ngicela amadodakazi ami azoza ne exercise ne
Amen. Siphuthume bazalwane izwi ukuze lithole isikhathi kodwa lento part of umsebenzi. Amen. Ngoba kufanele ubabe sezele senamadodana namadodakazi ama-millionaires nama-billionaires. Amen. Alokhu ekhandleka no, leyo season is over ngegama lika Jesu. Wena moya ndini ongcolileyo, mandla obumnyama ontshontshe izinto zethu ngokuthi isandla sethu singeluleki, siyakhuza right now ngegama lika Jesu. Ngegama lika Jesu. Moya oyingcwele intervene in the name of Jesus. Ngegama lika Jesu lo 400,000 siphuma siuhlanganisile ngegama lika Jesu. Okungenzeki kubantu kuwena Jehova kuyenzeka in Jesus name. Amen. So cela size bazalwane yiloyo naloyo lokhu uNkulunkulu akhuluma enhlizweni yakhe njengamanje. We know bazalwane ukuthi uyazi lendlu ingathengwa umuntu oyedwa. Avesathi nje mina uNkulunkulu uthe angiyithenge. Ingathengwa abantu abawu2, 200,000, 200,000. Ingathengwa abantu abawu4, 100,000, 100,000. Abantu nje abawu4. Ingathengwa abantu yishoni abawu8, 50,000. Ingathengwa abantu abawu16, 25,000. Ingathengwa abantu abawu32. Balani umyeni wami icomputer. Amen. Ngiyezwakala bazalwane. Abantu nje abangaki abathi nje 10,000. Amen. Indlu iyathengeka. Ungasali ngoba uyoshudula empilweni kanti ulahla ama-opportunity. Okwenzayo awukwenzeli ubaba umfundisi kodwa ukwenza enkosini yakho. Ngiyezwakala bazalwane eyadela ukuphila kwayo ngenxa yakho. Siyayihlanganisa le mali ngegama lika Jesu. The devil is a liar. Amen. Ngeke size bazalwane sisho ukuthi abathi le mali ngoba amandla ethu awalingani. So ke asifuni ukuthi sifuna lokho wenze lokho uNkulunkulu akusho enhlizweni yakho. Amen. Akubeke enhlizweni yakho njengamanje umoya oyingcwele kulomsebenzi. Sicela ke siphakame bazalwane ngegama lika Jesu. Hallelujah. Sizobhalisa. Amen. Ngicela size bazalwane sizobhalisa lokho uNkulunkulu akubeka enhlizweni yakho. Amen. Sinosoma business la uNkulunkulu abaplanele noma bakazazi kodwa emazulwini seqediwe. Amen. Ama opportunity anje avela endlini kaJehova fanele nje uthi ngibonwa yini. Angikhohlwa kwiconference yabefundisi eyayiseGoli uthi lo mzalwane waphesheya uma kuvulwa ithuba lokunikela njengoba nisibona sijiva wathi kithina kuba nento yokuthi sengiyayo ukuyokwenza ama withdrawals. Ngezwakala. Hallelujah. Sizele manje. Sizele. We've got sons and daughters. Amen. Sicela bazalwane abanye abawu3 abazoza kuze kusheshe. Abanye abawu3 abazozobhalisa.
kuze kusheshe. Ubaba nje uzoza azokhuluma isibusiso phezu kwempilo yenu. Amen. Jesus name. Ngeke shikiliso 400,000 kanjani nje. The devil is a liar in Jesus name. Uma wenzela uJehova naye uzokwenzela. And kumnandi uma wakhela uJehova akuzubhenefitha wena wedwa, kuyobhenefitha even your children. Bavulekelwe iminyango kanti imbewu eyatshalwa abazali, even abazukulu bakho. Amen. Hallelujah, hallelujah. Jesus. Amen. Noma uNkulunkulu usazokhuluma nawe usesekhaya, ukulalele lokho kubekwa umoya oyingcwele kuwe. Ngeke sishikiliso uSathane sihlule ukuthenga indlu ka 400,000. The devil is a liar. Uhambe wrong this time. Sinamadodana namadodakazi. Amen. Yabizolo ngime kwaze kwabuhlungu inyawo, ngishutha nabantwana bami. Yo, ngase ngazobekwe isihlalo. Kodwa nje ngithi akunankinga, sinobaba sibhukhelwe nje isidudla semassage. So ke noma ngakhathala kodwa nje khona undodakazi wethu wavese wathi nje baba noma ngicela nje. Amen. Hallelujah. Siyambonga kakhulu uThixo bazalwane. uNkulunkulu anibusise, uyakwazi konke okwenzayo endlini kaJehova. uThixo akahambele izidingo zenu, ahambele konke okubiza igama lenu. Ngicela ubaba ese ngaphambili azokhuluma isibusiso phezu kwabantwana bakhe ngegama lika Jesu. Amen. Jehovah, we praise you. Jehovah, we praise you. We praise your name. We praise your name.
osithande singamthandi walibonakalisa uthando lwakhe ukuthi uKristu asifele inkosi engenasiqalo engenasiphetho uJehova undikhona ngokwakhe igama lithi Jehova lisho the self-existing azange abekho ngumuntu othile noma ngento ethile eyenze ukuthi uJehova bekhona uyazikhonela ngokwakhe isiqalo akanaso nesiphetho akanaso. He is not limited by space and by time. Sizokhonza yena ke uAlmighty, omniscient, omnipresent, loving us unconditionally. Kuthiwa kuzophela konke kodwa uthando lisoze lwaphela. And nothing will separate us from his love. It's amazing serving God esingakaze simbone ngamehlo enyama. Kodwa simkhonza fully convinced ukuthi ukhona. And ukubonakalisile lokho ukuthi enze imisebenzi eveza ukuthi ukhona. And umvuzo walabo abamfunayo uma uzinika ithuba
mfuna engobe elahlekile kodwa is to be in fellowship with him, ube sezinyaweni zakhe, ube no nehanga njengo-Absalom owathi I want to see my father's face. One thing ekufuneka ungayenzi usaphila is to limit him, because you can limit him on your behalf, but on his own he is without limits. But when you for ukuthi azibonakalise uNkulunkulu kuwe, you can limit him ngokungakholwa kwakho, but mawukholwa uyavela uNkulunkulu onamandla onke azibonakalise ethembekile on your behalf. Inkosi mayinibusise. Sisazongena enkonzweni okukhulekela izwe lakithi, sikhulele nemvuselelo yala eVerelem, siqale ukuyikhulekela bazalwane. God will perform signs and wonders and miracles. Izoba ncane le ndawo ngendlela abantu abazosindiswa ngayo. Sekufanele sicabange ukuthi senza kanjani ngoba iVerelem is going to fill the place. I prophesy, I decree and I declare. Kudale kulangazelela uNkulunkulu ukuthi avele muhle ngoba abantu baseVerelem abazi ukuthi muhle, abazi ukuthi uthembekile, abazi ukuthi uyabathanda. Uzovela enguyise wentandane kule ndawo, engumyeni wabafelokazi sengisho kule ndawo, engophilisayo njengoba yenza ngendodana yakhe uJesu Kristu 2000 years ago. Remember, he's the same yesterday, today and forever. If he was a healer, if Jesus was a healer 2000 years ago, he is still a healer now. Much more kulezi insuku zokugcina la ethembisile ukuthi inkazimulo yakhe izobonakala emhlabeni as never before. And kuyisicelo ukuthi sonke la endlini size engage ngokuba ngama agents, sibe ngama steward of his glory. Inkazimulo kaNkulunkulu ibonakale ngathi indlela esiphila ngayo, indlela esikhuluma ngayo, indlela esenza ngayo mayikhazimulisa igama lakhe. Siqale kithi obunjalo bethu, our character, our manner of life ikhazimulise igama lakhe. I want us to understand this morning, bazalwane. Say understand the seasons kaNkulunkulu. This is a very, very glorious season for the church. Lesi sikhathi esiphila kuso. Bekumele uma kodwa kuyenzeka kuphela uthola ukuthi you are not aware. Ngivumele ngikwenza ube aware and take full advantage of the season. Uyangizwa? uNkulunkulu akakaze abe seduze nomuntu ngendlela aseduze ngayo these days. Kuyenze kubulaleke, kuyenze kube depressed and be stressful with the solution next to you. Kuyenze kufuna into ikuwe ngaphakathi. Kuyenze kukhale singeke isidingo sokukhala, uNkulunkulu efikile eseduze nawe. Kodwa umbone ngathi ukude because you are not aware. Sikhathi esiphila kuso sihle kakhulu. Ngazithandazela uNkulunkulu wangibonisa sona. Ngathi I cannot afford to die before this time. Ngacela 1982 sinemvuselelo emabatho eBophuthatswana kuseBophuthatswana. Ngicela sithi kwehlisa ivolume iya sithi kuyehlisa ngoba it's high. Ngathi Nkosi ngicela ungangithathi. Kanti ngingena kwi-covenant. I'm not aware ukuthi ngingena kwi-covenant. uNkulunkulu is taking it very serious
and uyena ongenza ngicele kanjalo. Mina ngithi ngiyayicelela kanti ngenziwa iprofesi kaNkulunkulu ngempilo yami. That is why simdinga uMongcwele ukuthi asiguide emasithandaza ngoba ukuthandaza kwethu is going to be prophetic. Uprophetic usho ukuthi guided by the Holy Spirit. Kanti lento ngicela vele isenhlizweni naseplanini kaNkulunkulu ngempilo yami. Isentandweni kaNkulunkulu. Masicela utho ngokwentando yakhe uyasizwa. And uNkulunkulu wenza sure ukuthi uyangipreserve in the spirit, uyangipreserve in my soul, uyangipreserve in my body. Because une purpose ngempilo yami. Ngisho kuwe njalo nje bengathi ngisho kimi nje. Ukuthi awugcinwanga ngoba ungcono kunabahambile, abanye bahambe ngoCovid. Ugcinwe iplan neprofesi nedream kaNkulunkulu ngawe. You are not just existing. You are. Can I use the word? You are the byproduct. Asehlise ukuze iyalokuze. Le ndawo nje eqondene ne-mic yami sithi kuyehlisa abazalwane. Ikugcinile ipurpose kaNkulunkulu yagcinela. Bakuzamile kade bekuzama abanye ngaba bekho emhlabeni. uNkulunkulu wase uSathane wasebhalela usuku ngalolu suku usuku lokufa kwakho. Wala umusa yala ipurpose kaNkulunkulu ngawe. Akube ngathi ikhanda lami lihambi kahle ukuthi manje ngizwa ngibanjwa amandla kaNkulunkulu. The prophetic power is upon me, a prophetic anointing is upon me. Mangithi ngivula amehlo ngibona abantu abayiteam kaNkulunkulu azomuva ngayo kulezi insuku zokugcina. Ngibona iteam ebeyigciniwe. And I prophesy phezu kwempilo yakho ukuthi ngicela lento uyibone empilweni yakho konke ezokwenzeka mawufika ekhaya. Yeah, uthi uMongcwele busu uyaguqa umdumise konke ezokwenzeka kuwe. Mawufika ekhaya uguqe udumise ubonge lento akade uNkulunkulu ayisho uyibonge ngefaith ngoba uyiunderstand ngefaith uyibonge. Yeah. Bantu abasha niimpendulo kubantu abasha abadidekile. Nikhethwe kwabaningi ukuze nithunywe kubo. And uNkulunkulu is going to give you prophetic words. Your sons and daughters shall prophesy. You will speak. Usanda kusindiswa ukukhulume ngathi kade wasindiswa. Ngoba uzoba neappetite yokuhlala noNkulunkulu ebese kuxisha into zakhe ebese kusebantwini ukukhuluma icebo lakhe under the anointing and the power of the Holy Spirit. Yes. Uthi ohlala kwelesithathu izulu tshela abantwana bami I'm so available to them. It's not even funny. I will manifest myself empilweni zenu amehlweni enyama angibone. Imizwa yenu, sense of touch irekhode isandla sami sikuthinta. Uthi uyaqalaza ungamboni umuntu okuthintayo. Ngicela nibe segiyeni badumisi. Ngoba you're going to move in the prophetic wave.
abaculi they prophesy. Abadlali bensimbi they can prophesy. Ningadlali nje uqhumqhum kodwa nidlale nigcwele umlilo. Kubaleka amadimoni ngesound yodwa. Every one of you here, onhliziyo yakhe imlambele uNkulunkulu. The nail-scarred hand of Jesus is touching you right now. And kwenzeka impartation over your life. Konke ehlayo esuka esandla sika Jesu. Don't wait for ungalindi ukuthi uzombona ngamehlo. Usebenza kakhulu mayingabona ebesenza into ezibonwayo. Ngithi usebenza kakhulu emfihlakalweni amehlo akhe enyama engamboni ukuzenza into ezibonakalayo. Yeah. Right now he's touching you. The word from the Lord says, forget all that is bothering your soul. Forget about everything that seems to be a problem that rises against you. It's not for you. It's not yours. Even the battle ubhekene nayo kungabe yasemndenini social one. Kungaba yemthetho legal. Kungaba eyezimali economical or financial. Whatever problem that is facing you right now, the wave of the Holy Spirit is taking everything that is bothering you right now into God's hands. Ungene unemkinga iyathathwa manje sekuyikaJehova lenkinga right now. Uthi umoya ngcwele vuma ihag. Le hag yayifiswa uAbsalom ukuthi ayithole kubaba wakhe. The God of all creation, the most high God, is hugging you right now. And take it by faith, because it's a spiritual hug. And God is saying to you, I've done a lot. I've sacrificed the best that I have in order to win you, to redeem you, to find you, to restore you into myself. Lithi Zulu, heaven won't be heaven without you. Even God is there, even if God is there, but if his image is not there, konke shodayo ngoba uNkulunkulu uphelele on his own, but mayesedalile sengathi ngaba khona into ezo reflector ubunjalo bakhe ephuma kuye. Ethi mayiphambi kwendalo ilawula phezulu kwendawo, indalo ibone yena kulowo amdalile. Nina ni reflection, ni duplicate kaNkulunkulu, not yesingilosi kaNkulunkulu. uNkulunkulu uthe eqaleni, which means it is his original intent ukuthi umuntu lo abe carrier of his image and likeness, abe nofuzo, abe nobudlelwana noNkulunkulu ngemvelo yakhe yobuNkulunkulu. That is why uzelwe uNkulunkulu ukuze ama genes onke, genetic makeup yakho spiritual iveza ubuNkulunkulu, iveza ama divine codes, ube encoded ngoNkulunkulu. Laba bazothatha uphawu ka Antichrist bazoba encoded even genetically, ingakho kungekho ukuphenduka kubo. Akuyona into nje izonamathela esiphongweni, izongena ishintshe imakeup yabo genetically. Ingakho kuzonqamuka ukuthi noma bathandaza bathini akusekho ukushintsha, bafana nabantu abazelwe spiritually ngembewu ka Antichrist. So uphawu kaMphika uKristu luzogijima egazini liyophumela emphefumulweni, limenza umuntu angabe saba abe kwi grace yokuphenduka.
manje mvumela uNkulunkulu akushaya uphawu njengale 144,000 elithi iBhayibheli uphawu lokuvikeleka nomhlangana nani amadimoni alibone eseza athi unophawu lo muntu, not luka Antichrist but luka Christ, the Son of the living God. Lukhona uphawu oluthole ngokuthi wamukela uJesu wasindiswa. But this morning I'm giving you a prophetic sign. Sometimes singayibiza sithi it is the seal of the Holy Spirit. Ningamdabukisa umoya ngcwele nishawe ngaye uphawu. And another mark esitholayo imark yegama lakhe. Abantu bami ababizwa ngegama lami libhaliwe igama lika Jehova emabunzini enu, liyabhalwa ngoinki kamoya. Kuze wena la abezanga bomndeni mhlawumbe no12 uphume wedwa. Can I tell you something? Uphume nabo spiritual, unabo la bala. And the word of God says, because of you, your family, your next of kin are sanctified, not yet purified, but sanctified. Igama to be sanctified lisho ukuthi sebe move, sebe susiwe endaweni akade bekuyo, bengakakholwa njalo kodwa sebe buyisele eceleni for God. Abazibona, they are not aware. Bacabanga ukuthi basahlala nabantu sebesusiwe ebantwini because of you. Because of you. I say because of you. Noma ngaqhubeka umntwana wakho ngathi usayidla lewunga ayidlayo sekunjengesithunzi, yena spiritually usethwetshulwe. Mawusuka ekhaya uze enkonzweni uhamba naye. Lo mama oweza kuJesu ingane yakhe ikhwelwa amadimoni akezanga nayo, kweza yena ngokukholwa kwakhe. Mayesebuyele ekhaya wafica ingane isi-delivered engezanga nayo physical kodwa spiritually and by faith wahamba nayo. Ingakho lithi iBhayibheli mawukholwa uyosinda wena bese kuthiwa nendlu yakho. But before indlu yakho isindiswe, ukusindiswa iqala isethwe apart. Yazi izithini mazokwakha indlu ziyasuka la zakhiwa khona ziye esayithini. Njobulana nje uze nezithini ezoba amatshe aphilile yokusasa akha indlu yakho moya. Base sayithini yokwakhiwa kwendlu kaJehova njengezithini sebesukile labekade bezofela khona bayibhujisweni kwaphakade sebedeliviwe ngokuza kwakho endlini kaNkulunkulu usindiswe wamukela uJesu. Manje yonke into ebiza igama lakho is going to be blessed, including your family. Kodwa ngisho lento nimi ngenyawo. Yeah, there were times uIsrael mangabe elalela ukufundwa kweBhayibheli iTorah from Genesis to Deuteronomy yayifundwa bemile. Kunezinto kufanele zikhulunywe simile, sikwi standing ovation, sinike honor to the word and the prophetic word. Thank you. Now God is moving you because it's a demand of the season. Isizini iyaplace idemand. Isizini iyakwazi ukuthi akuphuma akuthathwa amageja kuyolinywa. Akuphuma ogandaganda baye emasimini. Ku demand is season.
isizini kaJehova ibiza ukuthi sisuke la sikukhona from this level of glory to another level. Allow God to take you to another level of glory. You are an agent of His glory. You are glorious. You have the glory within you. Christ in you, the hope of glory, or the glorious hope. You have Christ in you, who is hope that is glorious. And ayikho uthi uMongcwele ngintshela ukuthi ayikho right from the beginning usindiswa. In the New Testament there's nothing uthi moyicela ilandwe ezulwini. Since wamkela uKristu, I say since wamkela uKristu, wamkele all in all. Wamkele all in all. Ngamanye amazwi, everything you can desire, everything you need is in Christ. Ingakho lithi iBhayibheli kungenza kanjani uNkulunkulu asinike indodana yakhe angasiniki nezinye izinto ezidingekayo kanye naye. Ingakho manje ithi iBhayibheli ngiyanibhalela ukuba nazi ukuthi nokuphila phakade, lokuphila phakade kusendodaneni. Le ndodana ikini. Ya anginibhalela ukuthi kuzwe nibe nokuphila, nginibhele kuba nazi ngoba kuyenze kungazi kodwa unento kodwa ungazi. Cabanga ukuthi kubalulekile ke senze njengale ndoda eyayinoble esikhulu eyathatha ubukhulu yabeka phansi yaya kuKristu ngoba iyagulelwa iphethe message uzela uphethe message but le message oyiphethe is not good. Izinto ishiye ekhaya mangathi ngiyabeze phambili abanenkinga ngeza uwafu. So ile ndoda ifika kuJesu nemessage ethi umntwana wami ugula kakhulu, meaning ugulela ukufa. Sheshe ufike nezwe indaba emzini wami umphilise. Mhlamba akazi kahle ukuthi ukhuluma nobani la at this juncture. Ngiparaphrase uJesu in response uthi umnika a message against the message. Le message afike nayo eyokugula kwendodana. I message uJesu nayo ukuphila kwendodana. Bobabili bakhuluma ngendodana in the present tense. Indodana yami akasho ukuthi izogula, iyagula now. Uthi uJesu hamba uhambe ndoda, umntwana wakho uphilile manje. Kushayisa no manje ke manje. Ngibuke emehlweni ngoba konto ozoyithola ungibuke la emehlweni. Ufike nomanje we-bad report, imani ngezinyawo, imani ngezinyawo, imani ngezinyawo. Stand on your feet. Ufika nomanje ingane iyangihlupha manje, angiyazi ukuthi kuphi manje. Hamba nenye message ilahle phansi le ishiye kuJehova le. Uthathe kaJehova uhambe nawe ekhaya. Sometimes izokulimaza imessage kaMartha. Ngoba ukhuluma iqiniso lasemhlabeni. Uthi usefile. Ukufika kwakhe akusasizi. Sakutshele sagula. Sathi sheshe ufike lo mthandayo. Uyafikelwa izinto nomthando kaNkulunkulu. Kodwa ziza nodumo noma zibuke ngathi azinalo. Lokugula kukaLazarus kona okufa ukuba uNkulunkulu adunyiswe ngendodana. Martha angishongo ukuthi mawukholwa uzobona inkazimulo.
Ngikhuluma nabantu mina abafana noMoses abathi show me your glory. Yeah. Show me your glory. Usefile, usenuka, sezizini. Those are facts. Iqiniso lelishoyo. But in response, uJesu yena esikhundleni athi ufile uthi ulele ngiyomvusa. Lento othi ufile uNkulunkulu uyibolena ikhona ubuthongo. Iyilalele uzoyivusa yena. Noma ifile ibhizinisi. Noma ubusuthi indodana yakho ngendlela ekuhlupha ngayo iphuma ingene ejele usize wakhipha istatement esithi kimina usefana nofile noma ngathiwa nanga udindizi silevele lapha bekuvele sengiyitshelile ngendlela iyona ngicela uyibeke phansi lo message ebhalwe engqondweni your Lazarus is asleep and Jesus is coming to raise him up. Bazosindiswa Lazarus bala ngoba bafile balele uJesu uzobafisa. Woza sinqo sibongele le prophetic word was Father, we thank you. What a faithful God you are. You are the King of glory. You are the great I am. You are not a man to lie or a son of man to repent. Whatever you say in your word, it comes to pass. We thank you, Yahweh. We thank you, Yeshua HaMashiach. We bless your name. We exalt you. We extol you. We agree with the heavens of the prophetic word. We do not care what the enemy had planned. We nullify it by the blood of Jesus. We nullify it by the blood of the Lamb. We say, let your will be done. We say, let your will be done. Let thy kingdom come. Let your will be done. Whatever that is in heaven, let it be done on earth. In the mighty name of Jesus. If there is no lack in heaven, there will be no lack on earth. If there's no poverty in heaven, there will be no poverty on earth. If there's no grief in heaven, there will be no grief here on earth. Let the influence of heaven come down here on earth in the mighty name of Jesus. There's a shifting that is happening in our lives. Our lives will never be the same. In the mighty name of Jesus, we erase all the plans of the evil one. In the mighty name of Jesus, you are the resurrection and the life. You are the resurrection and the life. If you are able to resurrect Lazarus after 4 days, resurrect us, oh God. Resurrect us, oh God. Resurrect us, oh God. You are resurrecting our finances. You are resurrecting marriages that have been dead. You are resurrecting families that were in distort. Do it, Lord, for the glory of your name. You are resurrecting the body of Christ. There's a revival that is coming. We are igniting the revival in the name of Jesus. We say, Africa, back to God. Do it, Lord. Do it, Lord. Do it, Lord. Do it, Lord. You are restoring Africa. You are restoring Africa.
sorcery, no more witchcraft, no more voodoo. In the name of Jesus, in the name of Jesus, revive us, oh God, restore us, oh God, for the glory of your name. We say there is none like you in all the earth. We worship you. We worship you. We bless your name. We bless your name, oh God. We bless your name, oh God. You are Yahweh, El Shaddai, Adonai. We worship you. We worship you, King of glory. We bless your name, lover of our soul. Ina mama yande rebeke shika, zena mama yande rebeke sika, urabaka shika yande me, zina maka shekeya. Zena mama yande rebeke shika, zukayana mama yande rebeke shika, zena mama yande rebeke shika, ena na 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 mama mama. Let the Holy Spirit flow in our midst. Let the fire of the Holy Ghost fall afresh on your people. Do as you please, oh God. Do as you please, oh God. Enana mama yandene, ira baba kasheke yana mama mama, zina mama mama yandene loya, zina nana mama yandene, uya nana mama yeah. Zikayana mama yane, ira baba yane, uyana mama yane no, ira baba kashikaya nane. Fill us again, fill us again, hina mama yane. Mama mama yana lebe, mama mama yana na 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 le, uyana mama mama yana le, full of fresh and joy, full of rain, full of rain.
inyembezi zosizi phansi, inyembezi zejoy phezulu. Umoya Ongcwele uthe CKC Church is going to experience ukuqhubeka kokukhonza masihlangene okuzohamba nge-wave and kugcine sekungekona ukukhonza esikujwayele right now. Uthi Umoya Ongcwele i-item esele njengoba ngila. I was about to talk about iportion encane yokuthi uJesu uyabuya. Then iportion ethe kuvuleka ngiqedela isifundo sokumhonorisha esimkhonzayo. Ngoqobo lwethu sizenze umnikelo. Uqale thina. And then kuze substance uNkulunkulu asibusise ngayo. Let the Bible honor God with your substance. And the results are amazing. I'm talking about giving in the house. Nalelo gama lesifanele to give God anything. Because all that we give is what has been given to us. You are a gift from God yourself to you. So you must give back what has been given to you. Because it's a way of giving God all the honor. Nimbonge uNkulunkulu ngabaholi ababeke phambi kwenu. Aba prepare for years, for decades. Niyayizwa lento? Abasaba uNkulunkulu ngisho phambi kwenu lento ngoba ubufakazi uphambi kwenu ningofakazi. Uphume nje ngqondweni mawuletha umnikelo la ucebisa mina. Mina ngiphila ngokukholwa. Mina ngiprovidewa ongibizile. Ebese esebenzisa abantu bakhe abanhliziyo zivuma. Ngoba uNkulunkulu usebenza ngomuntu emntwini. So I don't worry about anything under the sun. I refuse to be worried. NginoNkulunkulu omkhulu. Usizo lwami vela kuye. Wenze izulu nomhlaba ngeke ahlulwe inkinga zami eqedwe ukwenza izulu nomhlaba. I want to believe ukuthi ngalezwi nje elifishane elidlule phezulu kwempilo yakho kunokushintsha ukukhona. Ngoba uNkulunkulu maye esebenza uyakhuluma. Ezwe lento ngisho. Yes. Ma esebenza uNkulunkulu uyakhuluma. Yeah, right mama Hlaba. Umama phela uzele uthi indodana yakhe kade imile. Sithando sami siyabonga ukuthi ube nalombo. Uphilile naye ngegama lika Jesu. Uyazi makufika itruck ezolanda uDodi. Uqoqa kwaSani ongasakudingi la ekhaya. Na kufika itruck enkulu yasezulwini. Awusebenzi thatha lokho kufaka etruckini. Uhlushwa ingane
thatha lokhu ufake etruckini. Ingakho lithi iBhayibheli phosela kuJehova zonke inkinga zakho. Ifikile itruck, this is a golden opportunity. Ifikile inkunzi malanga ihorse and trailer yesu. Izolanda kwasani ongakudingi. Uhlushwa isifo senhliziyo makubiza ukuthi usicaphune ngathi uyasibona usibambe kanje usiphose truckini uyaphosela awumniki uJehova uyamphosela. Ingane zakho ziphuza utshwala thatha lonto ke ukuphuza utshwala kweingane kuphose uzokunqaka uJehova. Thank you Jesus. Thank you. Shilmongwele, it's not going to be, sometimes it's not going to be church as usual. Sengiqedile njengoba ngikhuluma nawe. Kuphila abantu now. Wait. Ingivuselelo yenza ukuzogcina. Uzokhuluma ngefoni kuphila umuntu oseCape Town, yabo? Isho ngezwi iCenturion ayizanga nenceku yayo. Ishiye ekhaya igula. It you don't have to go where my servant is. Just send a word. Uthi uJesu angikaze ngilibona ukholo nje nakwathi. Noma ngabe inkinga yakho icaphune kude uyifake etruckini. Icaphune isegoli uyicaphune. Uyicaphune egoli uyibambe ngomoya uyifake etruckini. Yamahlombe kaJehova othwala zonke inkinga zethu. Siyabonga baba Nduku ukuba khona kwakho. Allow me to prophesy over your life. Yeah. Before the end of next month, there's a word uNkulunkulu azoyisho mawusuka la. Kuthiwa yonke into uNkulunkulu ayishoyo uzuyenza ungabuzi. Kunezinto ezingezovela kunkosikazi wakho. Zikonfirma into ekhulunywa uNkulunkulu kuwe ngoba nenyamanye. Ubekwe uNkulunkulu la ubekwe khona uNkulunkulu strategically. Kunabantu bakhe abakuma loins, spiritual loins akho. Noma ngafike ngishumayela mina ngeke basindiswe. Kodwa imbewu yokusindiswa kwabo ikwena. Ba ready. Umoya ngcwele konke azoyisho akakayivezi mina ufuna ukuyiveza kuwena direct. Usungabuza inyama negazi. Ungene khona uyenze uNkulunkulu is going to confirm it with signs and wonders. There is an evangelistic message. You have been given weapons to harvest souls. Kulenda uNkulunkulu akubeke kuyo. And God has added the teaching ministry yokuba ubenze babe rooted laba sebevuniwe. This is the word of the Lord to you. Don't worry about anything. He will take care of it. All those that have been pledging, the enemy hates it. Point number one. And he will make it a point ukuthi igcine ingenzekanga lonto. But in the name of Jesus Christ of Nazareth,
It's not just a giving to the Lord, it's an investment. Not only in this world, but in the world to come. After rapture, uNkulunkulu ekubiza ezulwini, kunezinto ozohlangana nazo phakathi ezulwini. Uthi uyabonga, athi uNkulunkulu, wait. Uyakhumbula unikela emsebenzini wami. This is what was produced as your obedience in giving. It's an acid test. Yokumthemba uNkulunkulu. Isayini ukuthi uyamethemba uNkulunkulu. Uvuma noma ethi thatha manje indodana yakho. Okuphela kwayo oyithandayo. Ungenzela umnikelo wokushiswa. It was a test. Before Abraham actually graduation, he's the father of all believers. Kwafuneka ngihlule kwi-test. uNkulunkulu is testing you. Ukuthi uzokwazini ukuba imanager yento ezinkulu ezizayo uma uthembeka kwezincane. Uyatestwa ke manje. And uNkulunkulu uyakuchallenge uthi prove me now. And uNkulunkulu akawufuni kubo bonke lo mnikelo, ufuna kwabanhliziyo zivuma. Ufuna kwabanhliziyo zithokoza. Ufuna kwabathi inkosi nalokho esikunika kona sikuthole kuwe. Ufuna bathi ngiyobuyiselana kuJehova ngemisebenzi yakhe emihla ngenzela iyo. Umusathi kunikelwa kanjalo enkonzweni, wait ima kanjalo ungezina phambili. Umusathi sicebisa umfundisi, wait awukembulekelo, ihlala nje kanjalo uyikhonzele, sikufuna la sifuna umphefumulo wakho, asifuni imali yakho, ngoba imali esifunayo kaJehova ebantwini not yabantu. Hlala nje sikuthanda kanjalo noNkulunkulu wakuthanda unconditional, wakuthanda uyisoni, akakuthanda ngobunikela. Asimpress God here, masinikela siyabonga. So you become a shareholder kwingcebo yezulu, kwi-kingdom economics yasezulwini. Inkampani yakhona the Father, the Son and the Holy Spirit. Ayiwi le nkampani. Nombuso wakhona is unshakable. So do it by faith. As it is written in the book of Hebrews chapter 11. Kuthiwa babenikela by faith, Abela by faith, Abraham by faith. So it takes faith. Not a complaint. Awunikela out of necessity. It's an opportunity. It's to you. It's an honor. As you honor God with your substance, it's an honor for you. He who honors me, him will I honor. Awuzile nje ukuzo-honorisha uNkulunkulu uzolanda i-honor from God. And akanankinga uNkulunkulu to honor you. That's how he created you. He crowned you with glory and honor. Ngikhuluma no honorable la. Hey, I say ngikhuluma no honorable la. Mawungakembulekelo, wait kanjalo. Ungazifaki enkingeni. Ngoba uzonikela busuthi imali zami. Uzonikela busuthi kunikelwa njalo. Imanje kancane uzwembulekelwe bese uyanikela. Ashali moyo ngizansi. Siyabingelela abazalwane egameni lika Kristu Jesu waseNazaretha. Amen. Siyabingelela uma, siyabingelela ubaba, sibingelela i-leadership yonke ebandla, omama be-leadership, sibingelela obaba, omama, bantabasha, egameni lika Kristu Jesu waseNazaretha. Amen. Sithunywe ibandla ke basalwane. Njoba sazi ukuthi Mother's Day, ngaphambi kokuthi ngisho kuma, cela ukuthi sisho komama bonke abala endlini. Ukuthi happy Mother's Day. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
ukube umuntu wesifazane, ukube mama uyazazi ubaleke kanjani, nga uyasukuma uyishayela izandla ukuthi waba umuntu wesifazane, awubanga umuntu wesilisa. Amen. Hallelujah. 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 Amen. Ngibonga ukuba umuntu wesifazane basalwane. Noma uNkulunkulu wangiphizwe elikhulu kodwa ngumuntu wesifazane. Hallelujah. Ngibonga ukuthi kumina khona lento engekho kobaba lekuthiwa isibeletho. Thina izinto sibeletha sizithwala esibelethweni. No baba ukuze babe khona kwakufanele kube khona thina. Ungayikhohlwa umuntu wesifazane. Sifundisiwe izolo. Hallelujah. Thi ungamtholaphi. Musu ukutholakala kalula uthe uma igolide lithatha ukuthi liyolanda amadoda azolimba. Wena wafuna ukutholakala eduze. Thina bezulu sitholakala kude asitholakala kalula. uNkulunkulu asibusise sabantu besifazane. Siyazi indima yethu. Ngiyaye ngithi uma umuntu wesifazane ongakhuleki ulahlekelwa umbono ngoba wena waxabana noSathane emaphakadeni. Ungasithathi kancane. Kwathiwa inzalo yakhe ezofihliza ikhanda lesitha. Okusho ukuthi kuzoliwa nawe ukuze lenzalo ezofihliza ikhanda ingabibikho. Kodwa mawusendaweni yakho zinkulu izinto uNkulunkulu azozenza ngathi. Kuze kuthiwa uphumelela kababa kusemuva komuntu wesifazane. Uyazibona ukuthi ubaleke kanjani. Ungabheki ukwehliswa ushilo uma ukuthi uSathane uzodistorta iposition. Asizona inhloko kodwa singabasizi. Sibizwe ngegama elikhulu likaMoya Ingcwele. Uzwathi uma izolo uma usukhohliwe hamba uyofunda ukuthi yini umsebenzi kaMoya Ingcwele ukuze uyibuyisele kuposition ngoba wena ubizwe ngegama elikhulu lomsizi. Sibonga ubaba ngoma. Indaba ngithi ngibonga ubaba ngoba lolu thando ubaba linika uma ilona lelo uma alinika thina. Thina siyathandwa bazalwane. Izulu liyasithanda. Uthe ubaba esho la ethi asibonge abazali uNkulunkulu asiphe bona. Mina ngifisa uNkulunkulu asenzele izinto ezinkulu ukuze abazali bethu babone ukuthi siyabathanda. Sizosho njalo nje siyibandla ma siyakuthanda. Baba siyakuthanda. Yize kuyiMother's Day bazalwane angiyaye ngingathanda ukuhlukanisa abantu abahlanganiswe uNkulunkulu. Noma ikuphi esikwenzayo sikwenza kubaba noma. Amen. Sizosho njalo ma siyanthanda uNkulunkulu engathi futhi niyazi ukuthi siyanthanda bazalwane ukuthi asikakafiki kuleyo level yokuthi sintshengise ukuthi siyanthanda. Ibandla lizosho njalo lizothi Happy Mother's Day kuma siyakuthanda ma wazi ukuthi noma kuphi la sikhona sikuveza kahle. Noma kuphi la sikhona noma besibuza ukuthi sikhonzaphi sisho ngasho bazalwane ngelinye ilanga ngathi mina kusalalelwa mhlawumbe ngimenyiwe endaweni ethile noma emsebenzini kuthiwa ngikhulume angisalalelwa njengozine kodwa ngilalelwa njengomani nobaba. Ngelinye ilanga bathi hayi namhlanje ubuhamba nogcobo lika baba. Ngelinye ilanga bathi hayi namhlanje ubuhamba nogcobo lika ma. Iloko bazalwane asibaveza abazali bethu. Uma endaweni umiso umuntu emgaqweni athi ngani yami ukhonzaphi uthi mosho uthi uyabonakala kufanele. Sibonga bazalwane ukuthi sinabazali abasaba uNkulunkulu. Basifundisa ukusaba uNkulunkulu. Mano baba siyanthanda. Anisozwe nazwa a bad report ngathi sabantwana benu. Noma kuphi la sikhona siphakamisa izandla zenu
ngoba siyazi ukuthi siyakhulekelwa futhi siyazi ukuthi siyathandwa. uNkulunkulu anibusise. Ngiyacela umazo kwamukela isipho sabo. Bazalwane, uma wethu sonke uma eqeda uma ukwamukela isipho, ngiyacela bazalwane baye ekhwameni, baye ko-wallet, sizothi kuma sizocela ubaba asikhiphele uma bayodla ilunch esuke enganeni zabo ngothando. uNkulunkulu anibusise bazalwane, nisazokwenza njalo. Amen. Amen bazalwane. Cha angeni ngewindi, kuhleliwe lokho. Amen. Ngegama lenkosi uJesu waseNazaretha, ngibingelela umoya ongcwele ngibonga ukusivumela ukuthi express igratitude nothando lwethu kumzali wethu, kubazali bethu. Amen. Ngibingelela ubaba noma, ngibingelela usisi wethu uSinqobile, ngibingelele ubaba nomama umfundisi uNduku, ngibingelela ibandla leadership yebandla omama bakhona nebandla lonke likaKristu ngegama lenkosi uJesu. Amen. Bazalwane, behind sithi sisho sesingisi, behind every successful man there is a good woman. Ngithi mina, behind every successful man and a happy family with happy children is a God-fearing, a spirit-led, guided, spirit-filled, spirit-driven woman of God, a woman of virtue, a woman of substance, a woman of integrity, a special woman. Amen. Lowo mama, umama wethu, umama Mahlaba. Siyabonga bafethu uma ubusy. Ngiyazi useshila umama Khanyile, kodwa khona la ngiyakhona. She's a very busy woman. Kukhula kwenza la, kodwa kukhulu kakhulu kwenza behind the scenes. Ukwazi ukubona lokhu uma usushadile na usuwumama. Ngiye ngihlale ngiyibuza ukuthi uma ukhopha kanjani ngoba ngihluleka okuncane kangaka. You know, one child but ngiyahluleka. Kodwa uma uzele nathi uzele, hey ma siyabonga kakhulu uNkulunkulu asigcinele wena nala inyama ivuka khona ubhocobala ubona ubudiki ibanga ngoba phela umuntu nawe unama feelings. Ziyafika izinsuku zokuthi hey hayi nje akufukule umoya ongcwele ngegama lika Jesu. Amen. Siyabonga baba. Uyikho ngoma wethu. Siyabonga kakhulu. Amen. Ngicela bazalwane ke sibonge nodade wethu Sinqobile. Sinqo siswethu. Siyabonga. Akulula ukuba ingane yamfundisi. Angikaze ngibe ingane yamfundisi. Kodwa I can imagine ungahlali nabazali bakho ngezinye izinsuku ufise ngathi ngabe nawe kunezinto zenza nomani ubaba bayadephunwa bangapha. But here you are sis, giving your all. Nino sisithabisa noma engekho esaba wakaJobe kodwa ukhona. Siyabonga kakhulu osenzele khona izolo. Kuyamangalisa sis. Ungaqali, you know you've always been there. Abanye bakubona manje. Siyabonga uNkulunkulu nje asigcinele wena uMartha, uActive, uMary, uyaworshipa ukuphethe konke. We love you very very much as our sister. Amen. Sicela ukupha lokhu ke. CKC sisters. Siyabonga. Ngiyacela ke bazalwane size ngothando. Lokho nakho sizobonga bazima wethu sibonge nosisi wethu Sinqobile ngegama lika Jesu. Amen.